ukuthi ke kuhambe intokazi uZahara. uZahara uyaziwa ukuthi intokazi yase-Eastern Cape yafika ngonyaka 2011 ngo-August yakhipha ke ihit yayo uloliwe eyayidlala zonke indawo. Namanje ke sithi kuhamba kahle ntombi, siyazi ukuthi nawe uyazi ukuthi uzalwe ezolweni njani. Uzalwe ezolweni unga-appreciate, elikwazi ukungcwaba kuphela, elikwazi ukusukuma kuphela uma bathiwa kuyangcwatshwa ke engane zakwethu. Manje ke ngiyagcizelela ke ukuthi angazi ukuthi kuyoze kufonjani kuyimasiba nesifundo, especially umuntu wesifazane ke la eSouth Africa ubukeleka phansi kakhulu kwi-industry. Bacindezelekile ngawo yonke indlela. Leyo nto leyo icala elikhulu kakhulu. Sikuzela zelashona loshona lendoda mademozulu loshona lendoda kopelanga loshona lendoda mademozulu ho bambi video shute funa ubona lezi amele ibukathi zeqhwakhe lezi ibuko lezi amakopo yibo la wakathiwa ziyadula siyasethu sethu kanjani. Oh zithiwa nje xuxuxu hawu isilimi phela wena usafaka abantu imala ungendaba naleyo nto leyo. Imala uzofuna ukuvela empembeni zami ngoba ngikwazi ukuthi ngiqale ngehlakahlaka. Sanibonani wemabhinqa kanjani kanza kwethu. President wenu lo Ngizwe umlando kaMchunu intombi zindabana zami qoba ngaba zimthanda ivumavumane evunyelwe wasemele ngoba ngishop bami uyivumile. Namhlanje ke umhla ka-15 kuDisemba iholiday esalinikeza uRamaphosa. Saninikeza uRamaphosa leli holiday ukuthi ke ndoba kuwina amabhokobhoko abangani bakhe basebevumelana ke ukuthi basinikeze iholiday. Siyabonga ukuthi cha is an official holiday nokuthi ukuhlonipheka amabhokobhoko ngalendlela ahlonipheke ngayo. Siyabonga kakhulu ngalokho ngane zakwethu. Ngane zakwethu ke ngicela ke ukucacisa ukuthi njengomongameli wenu kunabantu abangiphaphela engafuni bengiphaphele inhlobo khona abantu ababhaqayo nje la, yabona bayazazi abayeke ukungiphaphela. Mina ngumongameli wamabhinqa futhi akekho omunye futhi anginasekela, imina nje uqondene ngqo ngumongameli wamabhinqa. Ngiphinde ke futhi ngane zakwethu ngiqale ngokududuza i-industry yonke. Ngiphinde futhi ngigcizelele ukuthi ngane zakwethu sibuhlungu ukuthi ke kuhambe intokazi uZahara. uZahara uyaziwa ukuthi intokazi yase-Eastern Cape yafika ngonyaka 2011 ngo-August yakhipha ke ihit yayo uloliwe eyayidlala zonke indawo. Namanje ke sithi kuhamba kahle ntombi, siyazi ukuthi nawe uyazi ukuthi uzalwe ezolweni njani. Uzalwe ezolweni unga-appreciate, elikwazi ukungcwaba kuphela, elikwazi ukusukuma kuphela uma bathiwa kuyangcwatshwa ke engane zakwethu. Manje ke ngiyagcizelela ke ukuthi angazi ukuthi kuyoze kufonjani kuyimasiba nesifundo, especially umuntu wesifazane ke la eSouth Africa ubukeleka phansi kakhulu kwi-industry. Bacindezelekile ngawo yonke indlela. Leyo nto leyo icala elikhulu kakhulu. Ngane zakwethu ngithi ke umndeni ududuzeke isifihlwa intokazi sengathi engafihlwa kahle futhi bakwethu ngoba ukude Eastern Cape ngane zakwethu. Ukude Eastern Cape. Bese ngiphinde ke futhi ke ngigcizelela ukuthi uthini lokho thini yole njalo nisikhakhana angiphaphelwa mina, angiphaphelwa nje, angiphapheli nje wena mfibinga ungangilothi nje, angiphapheli ngane zakwethu ngimema wonke umphakathi walapha eStenga namaphethelo ukuthi nje kwa unyaka sazi ukuthi ube nezinkinga zahlukahlukene. Kuno festival enkulu kakhulu lapha yegospel only.
and ngizobe ngikhona futhi nami ngizofika noma kanjani khona lapha na Oliver Mdukuzi ubani no Dumim Kokstad Dumim Kokstad abantu uDumim Kokstad bahobile wey noma kuyiphatha kahle ayivete kahle izobonana noma kanjani ke nabo kusasa u6 to 6 u6 ntambama kuze kuyosanga kusasa ekseni bakwethu sithandaza lapha kwaDukuza ngeke sikhuleke nje kanye ngizodlula nami njengo president wamabhinqa ngisiqiniseko sokuthi ngiba khona ngoba ngizobe sengibuya eMpumalanga lapha at the BS Palace ngizobe ngikhona noma kanjani ngiqinisekisa ukuthi konke ekwenzeka ngohlelo kwenzeka kuhamba kahle umcimbi omkhulu kakhulu lapha at the BS Palace ngoba uhlanganisa inhlanga ezahlukahlukene omamporisa DJ Zinhle umthandeni ulwandle unkulu bazobe bekhona lapha na ke okabza lupana kwaSmoli bese kuzoba lokhunjana Master KG isiqophamlando esalapha eNingizimu Afrika so bese khona at the BS Palace eMpumalanga lapha ngase Carolina ngempela ke kanjani ke bakwethu theka namathikithi uqinisekise ukuthi siyahlangana noma kanjani ngiyacela ukuthi kakhulu ingane zakwethu kanti imbizo maskandi festival Mchezi Fest lapha na ke imbizo izobe ke ngikhona futhi umhla ka23 ngempela ngicela nje impela ngizolongazisa nje indawo engikuzona uDecember wonke njengoba lapha imbizo wazi kahle ukuthi kuboshelwe eqhulwini lapha igcokamelisha amadoda liqhwakele lapha phezulu lapha ukhona lapha ke ulimit bese bakhona lapha ke ugogo uthungawo lapha insizwa leyana embi inono le lokhunjana umenzi uzobe khona lapha na kethi ke sithina sazi ikhanda lika my friend isiminofu sobe sikhona lapha ke nabanye ke abaculi ganza kwethu ngithi ke kusasa lokusayo asithandazeni sonke sithenga amathikithi lapha kwaDukuza festival sesiqiniseko sokuthi siba khona gospel festival is a 4th annual gospel festival kwaDukuza lapha ngizobe ngikhona ganza kwethu ngiyacela ukuthi amathikithi ayatholakala impela esecompetitive uzumelani umthutha nje lenza okay nelanga lichasile ke lapha na ke kanza kwethu kubalekile ke ukuthi amathikithi awu150 bese kuzothi ke iVIP is 400 rand sibiziwe ke lapha eStenga ke sikhuleke nje kanye enyakeni nama ngithandaza nje kodwa ngiyathandaza ke ngibe ngithandaza ke kusasa ngifikile lapha na ke kwaDukuza eStenga kusasa lapho kusanga u6 ntambama kuze kube u6 ekseni ngiyabonga kakhulu kanza kwethu Mpumalanga ayingizonibona khona noma kanjani sengifikile mhla 23 siyeza lapho kwaDukuza le Mchezi kanza kwethu